Haleluya. Nina niyile nsimi enjani esiyisebenzayo. Yes. Then useyashintsha ke lapha the last part of verses number 9, useyadlula kwi example yensimu, usengena kwenye example futhi. Ngicela ufunde verse. Niyisakhiwo sikaNkulunkulu. Now he's changing his example. Now usebabiza ngesakhiwo ke manje. Qaleni bebekade beyinsimu. Hallelujah. Manje sebeyisakhiwo. And verses number 11 is a continuation of verses number 9. Cela ufunde verses number 9. Uyiqala kuqala ku-9 bese uya ku-11. Ngokuba thina siyizisebenzi kanye noNkulunkulu. Nina niyinsimu kaNkulunkulu. Niyisakhiwo sikaNkulunkulu. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo, esinguJesu Kristu. Kushuthi ekwakheni kwakhe, as yena ezebiza njenge-master builder, hallelujah, now ekwakheni kwakhe, i-part e-critical eyakhiwa ayakha ile ebizwa nge-foundation. Kwi-building, the most important part of the building is not the roof. Ingabiza i-roof, kodwa the most important part is the foundation. So uthi-ke, mina-ke njengomuntu okade akha, kade ngibekelwe noma ngibizelwe ukuthi ngifake isisekelo kuphela. Then wafika u-Apollo wanyusa indonga, wafika u-Apollo wanyusa indonga, kodwa sonke njengoba sakha, sakha with the push of the Holy Spirit, ngoba sakha kahle kahle uJesu wakhayo ngathi. Ngiyakhumbula uthe lapho ku-Matthew 16, "Phezu kwaleli dwala ngizakulakha elikabani ibandla? Ibandla lami." Ibandla lakhiwa ubani? Lakhiwa uJesu. So uJesu is busy building his church. Nizwe, bazalwane? Uma sihlangene as the body of Christ, we are a building that Jesus is building. So every part of us is critical, ngoba sonke samatshe azokwenza ukuthi indlu ikhuphuke, azokwenza ukuthi indlu yakheke, ifinyelele kwi-level lapho uJesu mayesebuya sezoyilanda, ayifice indlu yakhe i-glorious. So siyabona ukuthi wonke umuntu ubalulekile in the kingdom of God, because sonke we are siyi-team eyidingekayo in this house that God is building. And ngomunye Sunday sasakhuluma ngokuthi how to behave in the house of God, okusho ukuthi uma sakha noma as God is building or as Christ is building his house through you, kunendlela, kune-pattern ayibekile yokuthi kwakhiwa kanjani. You don't just build, akafika omunye abeke first brick, omunye abeke udaka, but so kune-order ethile eyakhiwayo. Now uPaul ke la uthi you are God's building. Thina sisakhiwo, njengoba sila sisakhiwo. Nesile, bazalwane, sisakhiwo sikaNkulunkulu. Ngicela ungiphindele verse 11. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo, esinguJesu Kristu. UJesu isisekelo sebandla. That is very clear ke lapha, bazalwane. Kusho ukuthi ibandla elingakhelwe kuJesu alikho lelo bandla. Lapho uJesu engeyona inkosi, lelo bandla alikho. So uyisisekelo. UPaul uma ebeka isisekelo sebandla akha, wafaka uJesu, wayesakhiwe. Haleluya. So uthi ke wonke umuntu ke ozokwakha, mhlawumbe wonke umuntu ke ozosetshenziswa as isitini kulendlu yakhiwayo, akaqaphele ukuthi wakha in line with the foundation. Niyazela, bazalwane? Shuthi i-foundation iyi-standard of how to build. The foundation is Christ. Ayikwazi ukuthi i-foundation ihambe njengoba kuhamba le stage, bese umuntu owakhayo akhe la. Ngiyabona, bazalwane, ngoba kushuthi uyiseyinciphisile indlu, ayisahambi ngokwe-foundation. Le nto ayakha la ayisenaso isisekelo. Ingaba noma inini, because lokho kuyisisekelo, kuyi-foundation, kungene kwajula phansi. Lokhu kwakhe sekwakha la sekushalo. So we must, fanele kahle kahle umsebenzi wethu ukuthi siyifune. thina siyiphi part in that building that God is building. Hallelujah. Now, mhlawumbe siqale ekuqaleni ukuze sithole i-background nje. Ngizonikeza i-background, then I'll speak very short ngale verse esiyifunda. UPaul mayebhala labazalwane, ubhalela ibandla laseKorinte e-concerned nge-order of the church. Yoqala ekade ingalungile la, babe kwakunokuphinga okwakukhona okukhulu, bese kuba futhi babedla nokudla okuhlatshelwe iy'thombe. So he was addressing those babekhonza iy'thombe, then aphinde futhi akhulume ngeziphiwo zakamoya because kwakunokunga-understand. So uPaul wavakashela leli bandla in his second missionary journey, ohambeni lwakhe lesibili, ilapho nevakashela ibandla. Le ndawo uyithola encwadini yeZenzo, chapters number 18, lapho nefika eKorinte. So uApollo wayekade eshunyayezwe noma efundiswe uAquila noPriscilla eseFesu, amen, ngesikhathi uPaul evakashele khona. So now uApollo ke wafike washumayela emva kwaPaul, njengoba iBhayibheli la ku chapters number 1 likhuluma ukuthi nithi abanye bathi bangaka Apollo, abanye bathi bangaka Paul, bese ethi mina ngayitshala imbewu, Apollo wayinisela, kodwa munye oyikhulisayo. So labazalwane ke, bazalwane bami, they were immature, base beshunyayelisiwe, sebenesikhathi bengabantwana bakaNkulunkulu, but they did not show signs of repentance or fruit of repentance, because iBhayibheli kufanele siveze izithelo zokuphenduka. It is very important uma usumzalwane uzikhombise izithelo zabazalwane zokuphenduka. So they were still mature immature even though they have been saved for years, kodwa babengakhulile. Hallelujah. They were shallow grounded. Ngamanye amagama, babekade bengakhele phezu kwesisekelo esiwuKristu. Babakhe, I'm going back to my example, babakhe eduze kwesisekelo ngoba babelazi iqiniso likaJesu, kodwa bengakhele kuye. So ifoundation yabo eyikade intengantenga, ungakwangi, eyikade intengantenga ifoundation yabo. So babe immature, babe kade bephikisana ngezinto eziphethe, ngezinto ezi ezi ezingenasidingo, kube yi-argument enkulu impela, xatshwane endlini kaNkulunkulu because of izinto ezisile, nezinto ezincane. Hallelujah. So Paul is writing this book to address such ukuthi there are important matters in the church, but you are busy niyabanga, niyahwebhana, nibanga ikhundla, nibhizi niyahwebhana, nibanga ukuthi ubani oshumayela kangcono kunomunye. You choosing preachers. Hallelujah. Nibhizi nibala izinto ezingeke zinise phambili. Then the second thing that was there in this church, beside le nto yokuthi babekade bebanga, into esibili eyikhona kwakune immorality, kwakukhona ukuhlobonga nokungayiphathi kahle. Hallelujah. So Paul is addressing izinto enjenganalezo. Ufunda the very same book, chapter number 5, ithi babe there was this young boy who slept with his stepmother. Lo mfana walala noma wakhe, uma wakhe, noma singathi stepmother, noma wakhe. So uPaul uthi ke onjalo akakhishwe ngaphandle kwebandla. So he was addressing ukungaziphathi kahle okade kukhona eKorinte kulaba bazalwane. Nikhona abantu abazalwane namhlanje? So uPaul uthi ngamanye amagama, I'm expecting you ukuthi fanele senikhulile, kodwa nisebhizi nibana ngezinto ezinganisi indawo. In other words, these believers, they measured on minor things. Ngoba bazalwane, akufanele sishintshe izinto, simeje izinto eziminor, sizenze zibe izinto ezibalulekile. There are so many things in the church, angisho la ebandleni, but ngisho in the body of Christ, that are minor, but esimeja ngazo thina kube into esihwebhana ngayo, lento esezosigcina singasazwani, kodwa kube kuyinto engabalulekile kangako esingakwazi ukuqhubeka ikhona. So these people, they were measuring on minor things. Now uPaul ke uthi kufanele kube kwanina seningabafundisi, kodwa yinina lana nisadinga ukuthi nifundiswe. Praise God. So there was no culture of unity, kwangekho ukubambisana kuleli bandla. There was no they chose abantu ababathandayo. In other words, kunama faction in the church, kune group ethandazayo, ne group ethiwa ukuthi iyanikela kakhulu, kune-group ehamba nomfundisi, kune-group, uyabona, there were those differences. Kwakunama-groups ahlukahlukene kuleli bandla uPaul al-addressayo. Now mawufika chapter number 1, uPaul ukhuluma into yokuthi uNkulunkulu-ke, njengoba nina ningabantu abakhetha abantu, uNkulunkulu is using lezi zinto ezidelelekile, haleluya, ukuze aphoxe lezi ezinamandla. Haleluya. So uNkulunkulu ukhetha izinto ezidelelekile, like the foolish of preaching. Ukhuluma nabo kanjalo ukuthi God chooses the foolishness of preaching to shame lezinto ezaziwayo nengicabanga ukuthi nina zizamandla, bese athi uNkulunkulu ukhetha izinto ezibuthakathaka to put to shame the mighty. Ngamanye amagama, nina noma ningakhetha abantu la eKorinte, kodwa uNkulunkulu akabheki njenganani. uNkulunkulu usebenzisa whoever is available. He uses the izinto ezinganakiwe to shame lezi nina enizaziyo. And in chapter number 2, Paul uthi, mina ke ekufikeni kwami labazalwane eKorinte, ngaquma ukuthi angiyakumazi umuntu kodwa uKristu ephelele ebethelwe esiphambanweni. Why Paul is choosing only to know Christ is because these believers are immature. They cannot handle other things. In other words, umuzwa ngezasi ethi kulabo abanamandla noma kulabo abahlakaniphile sikhuluma ukuhlakanipha. But when I came to you, I chose ukuthi ngazi uKristu ebethelwe, ngoba iloko engizokwazi ukuqamukela kuphela okwamanje. There are so many other things engingakhuluma ngazo nani, kodwa uma nginibuka, ngoba ngiyabona nisezingane, I chose not to know Christ. Nginqumile ukuthi ngazi uKristu ebethelwe. Hallelujah, praise God. So bazalwane, uthi uPaul, ukukholwa kwenu makungabe kuhlakanipheni kwabantu, kodwa makube semandleni kaNkulunkulu, because njengoba nihamba nje nikhetha abashumayeli, nikhetha u-Apollo, nikhetha mina, sekuze kwanokuhlukana lebandleni. Lalelani bazalwane, ukuhlakanipha kwenu makungabi kubantu, makungabi kwezinye izinto, kodwa makube uNkulunkulu. Hallelujah, praise God. Abantu babekade bethatha amasayidi, bethi omunye, "Hayi, mina ngokaPaul, mina ngoka Apollo." And then useyicacisa ke lento ukuthi, no, mina ngatshala imbewu, uApollo wayinisela, kodwa munye okhulisayo. Praise God, hallelujah. So there was no unity in this church. Usethi thina njengoba sishumayela nje, we are just servants of God who are sent and assigned by God. We are workers. Amen. And then usefika kuleli vesi ke leli usimaka kade ngifundela lona, uverses number 9. Cela sibuyele kuyena, then we pray, then we pray. Verses number 9: "For we are laborers together with God." Cela ufunde, Simama. First Corinthians chapter 3 verse 9. "For we are laborers together with God. You are God's husbandry. You are God's building." Then verse 11. "For other foundation can no man lay than that is laid, which is Christ." Verse 9. Ngokuba thina siyizisebenzi kanye noNkulunkulu, nina niyinsimu kaNkulunkulu, niyisakhiwo sikaNkulunkulu. Niyisakhiwo. Cela sibambe leyo bazalwane. Siyini? Siyisakhiwo sikaNkulunkulu. Wena uyisakhiwo sikabani? Cela uye ku-11. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. First Peter chapter 2 verses number 6. Oh, sorry, verses 5. First Peter chapter 2 verses number 5. Then take it. Verse 5. Verse 5. First Peter chapter 2. Ngicela sikhumbule bazalwane before simafunde ukuthi wena uyisakhiwo. Right? You are God. Uthele kwendawo, uthele ngesingisi. You are God's building. You, you. I'm talking about you. You are God's building. Uyisakhiwo sikaNkulunkulu. But this sakhiwo asikakapheleli ngoba uKristu akakabuyi. Nizwe bazalwane? You are God's building. God is still building you. God is still building his church now lapho. Right? Cela ufunde ke sima First Peter chapter number 2 verse number 5. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Ngicela ufunde kahle. Nakhiwe. Yes. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Okay. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Carry on. Nibe yindlu yokomoya. Uma sekuphelele nizoba yindlu yakomoya. Kusho ukuthi sonke la njengoba sila, we are lively stones, singamatshe anjani? Aphilileyo. Amatshe aphilileyo, amatshe anjani? Amatshe a-ready ukuthi afakwe isakhiwo, amatshe alungisiwe ukuthi angene afithe khaxa kwisakhiwo. So usuyabona ukuthi nawe ubalekile in the house of God ngoba uyitshe eliphilileyo wena. Ungakhona kwakho kwenza ukuthi ibuilding ibe nembobo, kwenza ibuilding ukuthi ingapheleli, kwenza ibuilding ukuthi uJesu angabuye ezolanda ibandla lakhe, because uJesu is coming for a complete house. UJesu ubuye indlu ephelele. Cela uphinde futhi. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Nini ningamatshe aphilileyo, nakhiwe. Umuze enkonzweni uzokwakhiwa, uma uthethiswa uyakhiwa, uma ulingwa uyakhiwa, because kulungiselelwa ukuthi lesi space esilapha kwi-building sifithe letshe liwuwe. Lapha uzokwakhiwa ngendlela ofisa ngayo, kodwa igoal ukuthi ungene khaxa lesa sikhala ekufanele kungene letshe liwe. So awukwazi ukuba yitshe eliphilileyo uma ungathandazi, awukwazi ukuba yitshe eliphilileyo uma ungazi enkonzweni, awukwazi. You can't live anyhow and be a lively stone. Uyitshe eliphilileyo ngoba uyalungiswa, nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Amakhiwa kuba nomsiko. Okay, ngicela ushiye isitatimende sami. Mesalungiswa amatshe kuba nomsiko. Mesalungiswa amatshe kuba nani, bazalwane? Kuba nomsindo. Haleluya! Ngoba amatshe ayalungiswa, ayashawa, ayashapenishwa to fit isakhiwo. Haleluya! So uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa njengamatshe aphilileyo, ufuna ukusebenzisa njengamatshe aphilileyo ukuze kwakheke ini. Cela uphinde futhi, usathi uqedela nje lo. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya. Bese niba yindlu yakomoya. Yabona manje seniphelele ke manje, seniyindlu yani yakomoya. Lapha kuvesi lapha seKorinte lesifunda khona, lithe iBhayibheli lithe, "You are God's building." You are God's building. Hallelujah! Usibiza sonke sesiphelele, kodwa individually we are stones that are building the house. Njengoba ngila nje, I'm doing all I can to fit in the gap where uJesu ezokuthatha ngifake khona endlini yakhe yakhaya. Nawe ngokunjalo nerole lakho kufanele uyihlale njengetshe eliphilileyo. Haleluya! Noma ingaphakama nganani indlu, uma kuney'khala zey'tini ezingafakiwe, leyo ndlu ayingeni kahle. Ukuze nibe yindlu, qedela. Nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngayo Jesu Kristu. Amen. So bazalwane, I don't want to focus kakhulu kwi-foundation, kodwa ngifuna ukufocus kithi njengamatshe. Haleluya! Kade ngiqala ngifundele le verse kuma ukuthi the people will know you the day of repentance because balungisiwe. Haleluya! Singamatshe la aphile, uJesu azokwazi ukuwasebenzisa ukwakha indlu yakhe. uJesu azokwazi ukuthembela kubona ukuze indlu yakhe eyibandla ikhuphuke. Ingakho sinama-gift ahlukahlukene, ngoba namatshe lawa alungiswayo aphilayo awalingani, kodwa wonke anendawo. Sinendawo kwisakhiwo. Nikhona bazalwane? Nakhiwe njengamatshe. Kunevesi elikwi-Old Testament elithi indlu isakhiwa kuzokwana ngamsindo. Ngoba amatshe alungiswe kwanini. Hallelujah. So when Jesus went, ngesikhathi amatshe esalungiswa, kuba nomsindo, kuba khona ukuxokozela, kuba khona ukuphoxeka, kuba khona ukubetraywa, kuba khona ukukhathala, kodwa uphikelele because uyakhiwa. God is a maker of men. uDavid lamadoda wawatrainer because they were willing. Kwakusenkwalini laba bakhiwa khona. Kodwa ngesikhathi sebeyolanda amanzi aseBethlehem belandela uDavide, indlu yayisiyakhiwe lapho, umsindo wawusungekho. Njengoba sila bazalwane, we are stones akhiwa, singamatshe akhiwayo. uNkulunkulu uthi, uJesu ekhuluma nabafundi bakhe uthi, "Follow me, I will make you." Ngoba uNkulunkulu umenzi wabantu. uNkulunkulu owenza abantu. uNkulunkulu okhulisa abantu. uNkulunkulu, noma singanisela thina, noma baye bangatshala, kodwa munye okhulisayo. We siyilesi sizukulwane esizophakama sibe yimpi kaJehova. Siyilesi sizukulwane esingeke sibe namahloni okuma bese livangeli. Ngoba manje, oh bazalwane, ngenhla lithi iBhayibheli kuleli verse simabe lifunda ngenhla, likhuluma ngoJesu, lithi sondela, wasondela njengetshe yegumbi eyaqatshwa ngabakhi. Uthi umama beshumayela izolo, uthi itshe legumbi, which is the cornerstone, idingi amatshe ayithi. Nathi ngokunjalo sidinga i-chief cornerstone, which is Jesus Christ. Masila, we are raising men. That is why in my prayer kade kugcizeleleke emoyeni wami ukuthi arise, arise, because God is raising you. uNkulunkulu uyakuvusa kulesi sikhathi njengetshe ephilileyo. Uma kulolwa manje setshenziswa ama-chisel, kuba buhlungu, kodwa understand ukuthi uyakhiwa ukuze ube yitshe elilungele ukungena esakhiweni. Ukhona, bazalwane? Amen. Prepare yourself to be a lively stone. Read the word of God, because you ngeke usaba ngaphandle kwezwi. Pray, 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 pray. Uma ukade vele uthandaza, ngikunikeze i-advice njengamanje yesibili: hamba uthandaza ukuze ube yitshe ephilileyo. Yiba umuntu womthandazo ukuze ube yitshe nesitsha esisebenzisekayo. Iba umuntu womthandazo ukuze ube yitshe elifithayo in the building. Haleluya! Umuntu womthandazo umuntu othenjwe uNkulunkulu ngemfihlo. Umuntu womthandazo umuntu uNkulunkulu akwazi ukucommunicate naye izinto abantu abangayi understand, ngoba uyitshe elilungisiwe. Haleluya! Singamatshe, ibani ngamatshe aphilileyo. To Isaiah, "For I have laid for a foundation a stone in Zion." Lelitshe likuKristu. Ngibekile isisekelo eSiyoni esiwuKristu. Awukwazi ukuzihlukanisa nesisekelo, which is Christ. Awukwazi ukuhlukanisa ne-chief cornerstone, which is Christ. Wakhiwe, ingakho ukuthi iBhayibheli nakhiwe, nibunjwe until Christ is formed in you njengamatshe aphilileyo. Ngabe uyitshe ephilileyo, mzalwane wakho? Ngabe uJesu uyakwazi ukwakha ibandla ngawe, noma uyakwazi ukwakha, noma lithe iBhayibheli ngesakhiwo? You are God's building. Hallelujah! Are you willing to be shapen? Are you willing ukuthi ulungiswe, izithelo zikaMoya zizibonakale zonke kuwena? Ngoba ilokho uJesu akufunayo kuthina bazalwane, ukuthi izithelo zikaMoya zivele zonke, kubonakala uthando kuwena, kubonakala ukuthula kuwena, kubonakala ukubekezela, kubonakale ukubheka kade, kubonakala ukuyikhuza kuwena. Bonakala ubumnene kuwena. Kodwa uma sisenabantu who are easily angered, people who are easily triggered, people who just behave anyhow, how can this building, which means this is not going to be complete. Kodwa sibe ngamatshe aphilileyo, bazalwane, uNkulunkulu azokwazi ukwalungisa, azokwazi ukuthi akhe indlu yakhe ngawo eyibandla. uJesu mayebuya, ithi iBhayibheli, uzobuyela ibandla elingenazo izisihla, indlu yosipheleleke kanjalo, elingenawo ama wrinkles, imibili, yabona imibili ukuthi mase sethe kuhamba ngeminyaka kuba nama wrinkles. So uJesu ufuna ulandela ibandla, uzolandela ibandla li-fresh, ibandla liphelele. So in the meantime, njengoba silasa amatshe, ngicela ungifundele Ephesians chapter 6 verse 11 and 12. Ephesians 6. Njengoba silasa amatshe, siyakhiwa samatshe in our gifts. Ephesians 6:11. Verse 11. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. It's not the one. Ukuphinda ivesi ekhuluma about the fivefold. To some he gave. Ibona It's, basivesi it's Ephesians chapter 4. 4 4:11. Yes, verse 11. Okay. Yes. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukholwa. Okay. That is the reason, bazalwane, ukuze abangcwele benjani, bapheleliswe, babe yindlu enjani, ephelele for umsebenzi wokukholwa. Qhubeka. Kwakhiwe umzimba kaKristu. Yes. The same house that is being built is the body of Christ. So these gifts are needed. Your gift is needed. Ikhona, bazalwane? Noma kuthiwa awukakazi ukuthi uNkulunkulu ukubizeleni, you are needed ukuze kupheleliswe isakhiwo. Eh? He gave to some apostles, prophets, eh? So that ukuze kupheleliswe umsebenzi kaNkulunkulu, ukuze kupheleliswe isakhiwo. Cela uphinde futhi. Nguyena futhi owanika abanye kube babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. Shuthi abangcwele abapheleliseki uma wena usagodleya ngegift, uma wena ungasebenzi, uma wena ungayinikeli njengetshe eliphilileyo, abangcwele abapheleliseki. That is why ngithe uJesu ngeke abuye uma ibandla lingakabi glorious. Uma abangcwele bengakapheleliswa. So wonke umuntu uyadingeka in the house of God. Ngoba sonke singamatshe, uNkulunkulu ufuna samatshe aphilile. Itshe ali akulona elidecide ukuthi mina ngibona ngingakwazi ukufitha lapha. Kodwa umnikazi wetshe othatha itshe ayolifaka la lifitha khona. Noma kuthiwa thina sithanda kangakanani ukuthi lifithe lapha, leli ngoba ngathi kuthiwa kuba likhulu, leli ngoba ngathi liyakhazimula, alibe lapha ngase-front. Umnikazi wendlu ethanda ukuthi libe ngase-back, lizoba ngase-back noma kuthiwa likhazimula kangakanani. Uzwile, he gave some. Uyena obanikezayo. Umoya oNgcwele uyazaba izipho. Asikhethele ukuthi mina namhlanje ngifuna umpostoli, kusasa ngoba ngizogcoba umvangeli, hayi bathe umvangeli, namhlanje ngifuna ukuhlabelela. No, he gives some. Uyena obanika ngokuthanda kwakhe. Kodwa sonke singamatshe aphilile, fanele sibe amatshe aphilile. Haleluya. Ngoba noshumayela kubaluleke njengalo ashabishayo. Ngoba sonke sakhona. Sakho umzimba kaKristu. Hallelujah. Cela sibengeke. Kora bashila bala baba. Ibala baba bashila baba. Uyitshe endinileyo wena. Uyitshe edingekayo. So that the building will be complete. I want us all to pray. I want us all to ukuthi sinikele eNkosini njengamatshe aphilileyo. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Ukuze libe yindlu yakamoya. Cela sivale amehlo ethu sonke sithandaze. Siyathandaza uNkulunkulu ogcwele kuseni. Ora bashiba labakapha labasuka labakeba labakosha labasi. Kiba labala labareli bokoshika balabakoshata labaseka. Komandele bokusika balabakoshika balabashaka labasika. Komandele bakoshika balabakoshika balabakoshika labaseka. Kubalababababakoshika balabakasika balabakashika balabasa. Robo-robo-robo-koshika labakatela bakashika balababashata. Korabakashika balabakashika balabababababababa. Oh Lord, help us, Lord, ukuthi sibe amatshe aphilileyo, sibe amatshe asebenzisekayo, sibe izitsha ezihloniphekile endlini enkulu. Lithe izwi lakho Nkosi, endlini enkulu kunezitsha ezihlukahlukene, nezitsha ezihloniphekile, bese bakhona common. Senze Nkosi sibe izitsha ezihloniphekile ngokulalela nangokwenza intando yakho egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Your people will be winning in the day of your battle. Your people shall be winning. Kobarabasheka barabakasata. Korabasheka barabakusaka barabashanda. Zobaleshe, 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 kaputa, zepa, repadakasheka paraseta. In the name of Jesus.